ilokhu ibe right. Urathi ilanga ngingakwena. Hawu. Hayibo. Masakho lapha ngathi inkonkoni. Kanti ngisempumalanga ngivela. Ebakhona ongcengile eMpumalanga. Yini le? Itabana. Oh. Bese ngana abantu bekhona. Athi red flag. Ngapesho. Sengaze ngihlafuna noplastic angikulay. Uyisithuthe qedile ngeyithombe. Ha? Uyisithuthe qedile ngeyithombe nangeyisene. Isena kanjani ithombe lo ngabusho ukuthi right yini mina ngaka. Nokuthi uyisena mayisena kanje phela izolahla iquality. Ngabe isena email lokuzama izinto. Hey. Leli bhutwa leli. Wow, sanibona. Ngithi sanibona nethwase. Ha. So 300 lo. Omatha. Ngithi babo sikhumbuso amaci. Hey, nidla ilokuzi. Ice block. Nidla ice block lana. Yazi ukuthi lento le ngangiyibukela kude esikoleni ngingakhere. Wona ngithi ingane zeyigwile zidlo ice block. Ngithi mina ingane zeyigwili lezo madoda. Zidlo ice block zihlephulela ziphi manje? Ngabe yona ngathi yawungisafunda grade 7. Ngala ngavalelisa ka 19 kumama. Mama sengihamba. Ngakhohlwa umsizi. Hayi. Wathi mama ahambe kahle mntana ufunde kahle. Ngacela mama futhi ngizofunda kanjani ezingane ezidla Siphathe imali. Ngabuya la ngase ngikhohlwa umsizi wabe mama sengihamba. Sengihamba ngempela ke manje. Hayi, wathi mama ngambe kahle ngabuya la sengikhohlwa ipeni ke manje. Hayi mama. Ngamba angama ipeni ngisaliboni ngilipheke ngiyehamba ukuhlala khona isikhoma sakhe. Mama alikho ipeni lakho nandi. Hambe esikoleni. Ngisabathi uzodikela ubaba ethi naku kuyifrand ukukhela. Ngangike ngiqume mina ekuseni lapha. Ngithi ngiphethe isizwe ethi gogo nayi imali yokukhela siphela manje sisi mayeholi. Uthi uphele isizwe uthamba ngenyawo eklinik uzosinda kanjani ngenyawo eklinik? Ukhele ngayi 1 ngenyanga mphethwe esikoleni. Neshumi kuthiwa. Neshumi na. Kodwa ngikusethwa udla imali. Uxa ngidla ishumi. Ishumi losheleni. Kodwa kwasizaka lokho ngoba yewangisiza lokho mina. Ngathi ngisuka ngathi mangiqala ngishuza ama-history lapha ngabe ngishuza ucommerce. Ngafika lapha kubalwa imali lapha kwa-accounting. Zonke lezi imali engangiyibala. Yizo lezi mali. Yizo lezi. Lezi imali engangiyibala lapha sengiyaphatha weke. Sengiyaphatha. Azingididi weke. Respect the value of money. Ngihlonipha ngisho isente eliphumayo. Awusuka manje. Ayikho imali ephuma ngithethe. I'm well. Niyaphila emzini wakobiyela Ngihamba neziminofu lapha. Umnikazi wengoma yase-art. Hawe mantwana. Asilembe lamaphinga langu masifake kulokuzana. Kwi-top 10 ingane zawethu. Awucabanga nje ngo-new yaqhuma ama-cricket siphethe amabhodi kanje. Imali. Vele kuvalwe itati indoda nendoda ihosha ibhodi layo. Bangabe uphuza ungajwayela vele ukondla ukuthenga umngenandlini ungawuthengi mabe bebuza bathi imali yomngenandlini bayifuna abantu ukuthi ngeke bayithole. Qala liyagqilaza lento. Iqala liyagqilaza uyayibona ukuthi iyakuvuna. Iyakuvuna umuntu ongondli. Intombi mayicela imali uyidlala ngoba ukuthi ngeke uyithole. Qala liyagqilaza. Ngicela imali yekhanda baby ngeke uyithole. Ntombi yami iqala liyagqilaza. Wonke umuntu mayecela into nje mfethu iyagqilaza into isiqalile manje. Awu nabaningi abantu ekhaya baningi ninjani Nkosi yami. Benginesifiso esiyiphupho lami leminyaka nyaka ukuthi nginenze lo msebenzi kaQuality estudio siwenzile umsebenzi sewuphelile. Ngiqanda mhlambe namhlanje ngo6 o'clock emakuphazamse ku6 kuzoba u8. Sizonethulela i-CD cover. Sonethulela i-CD cover. Nginethemba lokuthi siyobambisana. Bese siqala lapho ke. Bese siqala lapho ke lento iyagqilaza. Njengoba belushila unyazo wezulu kodwa nawe uyazi lithathephi lento. Lento iney'impande zayo. Isuka kude lento leyo. Izifike nje ezulwini lento le iyaflow iyihambela. Yabona njengoba asamele iphuma back. Uyibona manje yenza nje iyabalabala. Hayi bafowethu nje emini ngomsombuluko besithi asiqala iviki sinazisa ukuthi intambama
kuzophuma i-CD cover ka-quality yomsebenzi wakhe uqedile e-studio. Studio. Kwayana i-studio kukwayani. I-studio kwayani. Sazi eTax studio laphana usebenze noThuthano engineer noMpukandlovu. Yeah. So ngiyasidibane nebusuku Sidibane ntambama. Bese kuthi ngomhla ka-24 September. Iyaqala manje lento. Ngomhla ka-23 nje kahle ngiyakhipha i-CD. Mhla 23 September. Mhla 24 sobe silaphana kumbuso wamaciko ama-CD yawo bekhona. Ngizoqala nje namhla ngithi ukubathusa ngezigi zika-14 nje la kwi-CD company. Bese iqala lapho ke lento yakhe. Hayi, bafowethu kulungile nibe neminente, nibe nesonto nempela nesonto elihle ya. Ya nisebenze kahle bafowethu. Abasebenza emafemini okukhanda iqubho. Siyajabula bafowethu. Mina ngimosho wife yomlungu njalo lapho ni. Nibe right bafowethu. Imali yase-Absa bafowethu sisayilwela ukuthi idlala okhozini kwaba nephutha laphana i-advert yakwa-Absa manje sisazama ukuthi sithole indawo right yokuthi ingene lapha ngoba i-advert yakwa-Absa promote u-Absa kanti u-Absa ufuna ebhadale so ningamangala ukuthi yini ingadlala okhozini sisalungisa leyo nto nezinye ikhulu iphathe manje iphethe manje abasuthu nje sizukolungisa le ndaba nezinye ikhulu asithemba izolunga bafowethu nanilwele phela ngoba niyazi ukuthi ngaphandle kwenu we are nothing ngaphandle kwenu we are nothing asilutho ngaphandle kwenu singena konje siyashintsha yebo nibe right ngoba angifuna ngifika lapho ngoba angifuna ngifika lapho ngisense location yale phone santhanda. Okay boys. Baba uhambo lami lizoba lifishane ezweni ngisonto. Khali kuzobe singasho ukufaka. Bengizase ngiphoze ikhawula. Sengamele usisi. Inkinga izikhali phingelela enhlabo umuzi wethu. Uthe bani ukhali phingelela bese umuzi wethu. Imihle emkhulu wamehla namalanga. Lepilwa ngamandla. Benake imihle. Besiqala lapho ke la. Siyatha bafowethu. Sizethekwini mhla ka-24 September secela sidibane lapha uMapolo uyibizile uge lapha masidibaneni khona baculi bakithi ngiyacela futhi nisonke nigqoke kahle engagcina ama-security sekuphikisa ukuthi umculi eTransfer Strange ngenza kwethu asidibaneni wempucuzeko ngizobe ngime kwi-general ngihleli nabantu mama bangithandayo usamaciko ngizobe ngikwi-general ngihleli nabantu bama bangikhonzile ufike uzohlala mzovuma nami ingoma ngaba kithi bafuna nibe nelanga elihle Jago. Amen. Awuthi Jago kusho ukuthi thank you. Awuthi Jago, how Jago? Awurisi akwasuka la. Sure. Awusumcela. Ibe right. Ibe right ngenza wena. It's a good day.